Ngicela umchazele. Wemakhumalo angiqale la. IkaMbovu la, ikaNgcukumane la, ikaNomafu la, ikaVatho oluphezulu oluphansi labafokazana. IkaNgogoza abantu la, ikaMnyaluza la. Uyazi Makhumalo ulukhuni enhlizweni yakho. Hawu baba. Ngizothi sithandwa sami. Ngoba ukakabi uyena umngami. Kodwa wena usuzenze umngami. Sanibona ababukeli bethu, igama uThobekile wakamdlalose phasi kohlelo lemadlula mida inkinga zomhlaba. Babukeli, mawukuthi uyaqala ukubuka uhlelo lwethu bengisacela bandla ukuthi upress usubscribe. Babukeli kade yagcinana angisanazi nje impela, kodwa ke sesibuyile bekusayinkinga nje bezisibambile lapha nalapha. Namhlanje ke babukeli bethu sibhalele ubaba uMbovu. Uthi ubaba uMbovu sisithobekile kunodaba engifisa uzongisiza ngalo mayelana nonkosikazi. So ke babukeli bethu angifuni ukwanda kakhulu odabeni lakho baba uMbovu, ngizohamba ngiye kuyena baba uMbovu njengoba manje nje sisendleleni ya kuyena, kube uyena oyibikela udaba lakhe sizwe ukuthi kungani edecide ukuthi yena abize imadlula mida izomsiza kulolo daba lakhe. Ngiyabonga. uNkulunkulu mkhulu. Hayi ngoba sesambe safika ke baba ke. Mhlawumbe ke ubaba nje ngathi ukungixoxela nje ukuthi udaba lelathi ufuna ukulikhuluma nathi ngabe lona luphi. Ya mntanami la ngahamba ngayothenga imoto ePhayindane. Nithi nisePine Town. Yebo. Thina sithi sePhayindane. Mangifika lapha yana sebechofa lezi inkinobho zabo amakhompyutha lapha. Sekuvela ukuthi mina ngishadelwe. Kufunakala umama wakwami eze naye azosayina njengofakazi wami. Ngoba phela sengishadile phela angisakwazi ukwenza into ngingedwa. Ngikukuza umaye babo. Hawu. Angishadile mina. Yebo ngike ngavela ekhweni lami kancane. Lo mama sesihlale naye iminyaka ngithi 5 wesihlanu lo mama lo. Indaba yomshado into ebengakayicabangi. Ngoba amandla abengakangivuni kahle hle. Mase kuvela ukuthi ngishadile mase bechofoza mase kuvela yena ukuthi nanga umuntu oshade naye. Umbuzo wami uthi ngoba angikaze ngime phambi kwamfundisi webandla naphambi noma ngisine sigcawini ngibuzwe iphoyisa lenkosi sabantu besizulu thina sabantu bamasiko thina masishadelwa thina sishadelwa sisine sigcawini ngosiko lwesintu sifaka amabheshu abefundisi okwasesonto nokwasesontweni kodwa thina mase sishada ngokwesintu esigcawini. Yebo. Maze ngifika ngibuza unkosikazi la. Unkosikazi uyaphika ulala ngomhlana. Hawu, hayi. Manje into engiqakayo akekho ngane yami umuntu owazi imfihlo zami, owazi ubumina ngaphandle komngami. iID yami yaziwa umngami manje. Umshado ngesikhathi uthola lapha nishade imshado ihlukene. Community of property noma mhlawumbe umshado out. Bathi ke ndodakazi i-community property bathi kushuthi okwami okwakhe okwami njengoba sekushadisa engingavazi ngize ngifunge kumuntu kuloyo ukuthi mina ngiyakwenza. Ndodakazi yabona njengoba ade ngithenga le moto le. Le moto imoto ekade izosiza ekade izofaka imali lekhaya ukuze ngikwazi ngiqhube kuyoqedelela ekhweni lami bese ke ngithola umshado. Njengoba nakade ngimlobolile angivaze ngiqale kuyena kwaba into efana nesurprise ngifika kuyena ngithi ngosuku olukuthi ngizothumela abantu kini nomshado ke futhi bengifuna ukuthi nami kube into enjalo benginayo inhloso yokuthi ngimshade. Ngesikhathi sokuthi nje usuthola ke baba ukuthi yenena unkosikazi ushadile wazizwa kanjani nje usuthola ukuthi umuntu ohleli naye iminyaka emingaka uthathele lesinqumo wayokushadisa? Yazi mntanami ukuthi abantu besifazane bayizigebengu. Wakhombisa ukungazi lutho nje ngokuthi ngixoxa inganekwane nje kuyena akayazi nje lena leyo nto waphuma wangena endlini ngasala ngikhuluma ngedwa. Ingakho ngazi ngathatha isinqumo sokuthi ngibhalele nini. Wena baba kwaphatheka kanjani nje? Kwababhlungu noma wathuka ngifuna ukuthola namanje kubhlungu ndodakazi namanje kubhlungu ngoba buku ingabe uyifica le moto inkabi yakuthi ingabe imile la ingabe ipake khona la inkabi yakuthi nakuke manje kufanele ngizothi akaye usayina kanjani yena ngingashadile na ngifuna mina kuphumelele iqiniso ukuthi wakwenza yini lokho. Hayi baba uMbovu ngiyalizwa udaba lakho lona libucayi. Ya mntana. Nje nelento nje
ayenzile umama wale ekhaya ayikho right, kodwa phela ngithathi masayidi naye wayenezizathu zakhe ngesikhathi enza lento ayenzile. Sizozizwa naye mhlampe uzozibeka ubala siyibone, kodwa-ke ngesikhathi ngoba odabeni lethu ngiyathola ukuthi yenena uke wambuza umama. Ngesikhathi umbuza mayelana nodaba, umama waphendula nje wathini, waphika noma wavuka. Uyabona ndodakazi, kungcono ukuthi wathi kumina angiyazi leyo nto noma wathi ngiyayazi leyo nto. Akangiphendulanga nje njengoba ngisho ukuthi wayengena nje ephuma endlini engena ephuma kunaloko wavukwa ulaka kwangazi ukuthi mina ngiyamlwisa lento engimbuza yona. Kodwa ngowamntanami benginibhalele ukuthi nizongixazulula lenkinga ngoba ukhona naye umama. Ngicela ukuthi yebula ngaphakathi. Ngicela ukuthi ngimbize ake azoziphendulela kunina ngoba ubufakazi futhi nginabo balento engisho. Ngifuna ukubuveza esekhona akazi kodwa yena ukuthi nginabo ubufakazi. Sawubona mama. Yebo sisi unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila na. Ngiyaphila, ngicela ungathuki nje usewuqhamuka emzini wakho ubaba ekhaya uhleli nentombazane ongayazi. Igama lami nguThobekile wakwaMdlalose phasi kohlelo leMadlula Media. Yebo. Mina ke igama lami nguLindiwe ngwakaKhumalo. Okay sesilindiwe. Ngibhalele ubaba la uthi kunento afuna ukuyikhuluma nawe, kunento yenza, kodwa ngisacela ukukubuza nje ngingakakhulumi nobaba. Ngisacela ukukubuza nje ubudlelwane bakho nobaba uBovu buhamba kanjani? Hayi bu-right kakhulu bandla. Siphathane kahle, ngiphethe kahle, inkinga ayikho bandla. Baba ungubani ayikho inkinga. Okay ma, ngiyacabanga nje na ukuthi manje engqondweni yakho uyayibuza wedayimbi, ubona ubaba uMbovu uhleli nentombazane ongayazi ukuthi kwenzakalani, kuna namakhamera emzini wakho udidekile. Usibizile kubaba uthi kunodaba afuna ukukhuluma nawe. Engakokhuluma ubaba ayikho nje mhlawumbe imfihlo nayo ubaba umfihlelene ngoba phela thina abantu besifazane siyakwazi nje ukuhlala nemfihlo sihlale nayo nje impela sithule. Hayi sisi ayikho nokuncane. Ayikho nje. Uthembekile nje baba, akukho nje. Ngithembekile sisi, ngithembekile ufakazi uyena. Awuzwa yabezwa abantu besifazane. Ngizocela ukunika abandla ubaba ungubane ithuba achaze ukuthi le ntombazane leminyanga izokwenzani la ekhaya. Okay sisi alright ngiyabona. Ngicela umchazele. WeMakhumalo angiqale la. IkaMbovu la, ikangicukumane la, ikaNomafu la, ikaVatho oluphezulu oluphansi labafokazana. Ikangogoza abantu la, ikamnyaluza la. Uyazi Makhumalo ulukhuni enhlizweni yakho. Hawu baba. Ngizothi sithandwa sami. Ngoba ukakabi uyena umngami. Kodwa wena usuzenze umngami. Ngani baba? Uyakhumbula ngikutshethi ngiyahamba ngiyothenga imoto lapha ePhayindani. Yebo ngiyakhumbula. Ezothutha odadola ekseni ukuze ifake imali. Yebo. Wawuyazi ukuthi lo mali njoba ngifuna ukuthenga le moto njoba sengathatha umhlala phansi kungasasebenzi ukuthi lo mali yayizosiza enini. Cha baba ngangingazi. Lo mali inhloso yami ngangifuna le moto ithutha odadola sikwazi kube khona imali engenayo ukuze ngikwazi kuyoqedelela lezi inkomo ezimbilini ezasala kini ukuze sikwazi ukuthi sicacelwe sisinicece la. Yebo. Wena Makhumalo wahamba wena wayongisinisa icece ngingekho wangenza isipoku. Akusinisa icece kanjani ungekho? Makhumalo njengoba ngibize labantwana ingoba uyinhlangano le ekwazi ukusiza abantu ekwazi ukukhulumela abantu abangakwazi ukuzikhulumela, ekwazi ukulwela abantu. Baba kusafanele kongichazele kahle ukuthi kanti lo sisi Makhumalo ubufakazi ngizobuveza, ngiyeza la. Uveze, ngifuna ukubona. Buveze. Washo khona ndodana. Ke baba before nje uveze ufakazi.